Nithi nina maNazaretha, umqali wendlela u-Isaya Shembe, uNkulunkulu wafa, kusho nina futhi nithi wafa. Kwangena uGalile, uJohannes uGalile wafa indodana yakhe. Kwangena u-Amos Khula wafa. Kwangena uVimbeni Shembe wafa. Kwangena uLonda wafa. Kwangena uNyanyezi wafa. Kwangena uSunny Boy wafa. Kwangena uPhakama wafa. Kwangena uSizwe wafa. Kwangena uVuka wafa. Kwangena manje sekungena uMduduzi manje lo yena uthi uNyazi lwezulu naye ulinde ukufa uzofa yingakho ehamba nama-bodyguards nje usaba ukufa nencoyincoyi nayo izofa. UNkulunkulu onjani ofayo? Nanku umbuzo wami. UNkulunkulu onjani ofayo noma onkulunkulu abanjani abafayo? Onkulunkulu bamanga, onkulunkulu bamacebo, onkulunkulu bosathane, inkolo kaSathane. Uvumelana naye ubaba Mbatha njengoba ethi inkolo kaSathane ngoba nina onkulunkulu benu bayafa. Bayafa banishiye emhlabeni, nife nibashiye emhlabeni onkulunkulu benu. Bayafa banishiye emhlabeni, nife nibashiye emhlabeni. Bafile inqwaba laba engibabalayo kodwa nina banishiyile nikhona emhlabeni onkulunkulu benu ababenani emhlabeni. Nani nizofa bafile kumanje abanye uNyazi balishiye emhlabeni, incoyincoyi bayishiye emhlabeni. Anivule ingqondo-ke nikhulume iqiniso ukuthi kahle kahle yini le nishumayeza abantu. Ningithukeke nisithukeke the way nifuna ukusithuka ngakhona ngoba vele inhlamba ngathi niyifunda ebhukwini, inhlamba ngathi nifundiswa khona lapha kumaNazaretha ngendlela nje nina enithukana ngayo sengathi inhlamba yenye yezinsika zobuNazaretha. Uma ungayithuki nje inhlamba awulona iNazaretha eliphelele ngendlela nje nisithuka ngakhona. Ngiyabonga, qhubekani-ke ningithuke ngendlela enifuna ukungithuka ngayo. Ayinamatheli-ke mina kimi inhlamba kodwa iqiniso ngizonitshela nje abantu bazolazi nithanda ningalazi. Ngiyabonga.